Ukukholelwa osukwini lokugcina. Mayelana nokukholelwa osukwini lokugcina, kufaka phakathi ukukholelwa kukho konke okushiwo ngu-Allah nesithunywa sakhe sallallahu alaihi wasallam ngokuzokwenzeka emva kokufa, njengesivivinyo sasethuneni, nesijeziso salo nentokomalo yalo, kanjalo nalokho kwesabekayo nokunzima okuzokwenzeka ngosuku lokwahlulela, nebhuloho, nesikali, nokwahlulela, nemvuzo, nokusatshalaliswa kwemiqulu yezenzo phakathi kwabantu, omunye uyothatha umqulu wakhe ngesokunene, omunye awuthathe ngesobunxele, omunye awuthathe ufulathele. Kuphinde kungene kulokho ukukholelwa emthonjeni kamembulelwa wethu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, okuyophuzwa kuwo, nokukholelwa eJannah nomlilo, nokubona u-Allah nokukhuluma kwakhe nabo, nokunye nje okutholakala kwiQur'an ehloniphekile nezimfundiso eziqinisekisiwe zesithunywa sika-Allah sallallahu alaihi wasallam. Kumele kukholelwe kukho konke lokho ngendlela u-Allah akuchaze ngakho nesithunywa sakhe sallallahu alaihi wasallam.